Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYise neNdodana noMoya ucebileyo. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uYise, ubuzalwane ngoMoya ucebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando sami ngifisa sibuke encwadini kaGenesis isahluko sesithathu, ivesi yokuqala uzube ivesi yesishiyagalombili. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane zasendle eyayenziwe iNkosi uNkulunkulu. Yathi kowesifazane, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli imithi yasensimini na? Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi zasensimini, kodwa ngesithelo zomuthi ophakathi nensimu uNkulunkulu ushilo wathi, ningalokothi nizidle, ningazithinti nokuzithinta funa nife. Inyoka yathi kowesifazane, ngeke nife, kodwa uNkulunkulu uyazi ukuthi mhla nizidla amehlo enu azovuleka, nibe njengoNkulunkulu nazi okuhle nokubi. Owesifazane wawubuka wona-ke lo muthi, wabona ukuthi umuthi omnandi, muhle ngempela umuthi, wase umkhanga ngoba uhlakaniphisa. Wayesewukha wadla, wanika nendoda yakhe eyayinaye, nayo yadla. Ayesevuleka amehlo abo bobabili, babona-ke ukuthi bahambaze, base bethunga amaqabunga omkhiwane bazenzela izibhinco. Ayesevuleka amehlo abo, bathi bezwa iNkosi uNkulunkulu ihamba ensimini kusihlwa ngokuphola kwelanga, u-Adamu nomkakhe bacasha ezihlahleni zensimu besaba iNkosi uNkulunkulu. Thandwa zami, ijulile le ndaba. Uyazi, ngifuna siqale kuvesi 1. Inyoka yayinobuqili kunazo zonke izilwane uNkulunkulu ayizenzile. Ibhlungu lendlela ekubekwa ngayo, kodwa iyiqiniso. Uyazi, ayikho into ebhlungu njengokuqonda ukuthi kuzo zonke izingane zakho oyizalayo, kodwa usibanibani ave nenhliziyo embi. Kodwa usibanibani ave nomona. Kodwa usibanibani ave ncishana. Kodwa usibanibani ave bopha ngenhliziyo uyathakatha. Kubhlungu ukwazi ukuthi emathunjini akho, esibelethweni sakho, kuphume umuntu oletha injabuliso engaka. Kuzo zonke izilwane uNkulunkulu ayizenzile, inyoka yaphuma nobuqili. Uma uye encwadini kaGenesis isahluko sesithupha verse 6, uNkulunkulu wabuye wayisola ukuthi umuntu umenzileni. Ngaphuma nani mina esibelethweni sikamama? Wena waphuma nani? Uyazi, umuntu nomuntu kunalento yakhe nje anayo. Bese uyaxakeka ukuthi kuzo zonke izingane wena wahlezi uhlukile, kwakwenze njani? Ngoba phela asimfundisanga inhliziyo embi, asimfundisanga umncishana, asimfundisanga ukuthakatha, asimfundisanga yonke lento. Wena kwakhala nyonini kuwena? Yoqala lena engithintayo. Kodwa futhi mengithinta lento bese ngishawa yilona osesamukele leso simo. Vele mina ngiyaziwe ekhaya ngihlaza. Vele mina ngiyaziwe ekhaya nginekhanda lami. Vele mina ngiyaziwe ekhaya ngizenzela umathanda. Uma ngihambile nganyamala mina 2-3 days, akekho ozongibuza ngoba bonke bayangisaba. Hayi man, something is wrong. Ususatshwa kini. Mawususatshwa abazali bakho,
mase besaba ukutshela amaqiniso, hayi something is wrong. Khona into engahambi kahle. Mase ngichoma vele mina ngiyayikhulumela, vele mina ngiyayilwela, vele mina nje umuntu ngithi ngiqedele kaye. Akuyona impilo leyo. Akuyona indlela uNkulunkulu asidale ngayo leyo. Ithi inyoka uma ibona uEva, engithinta mina leli gama, ngempela uNkulunkulu ushilo yini ukuthi ningadli imithi yasensimini na? Khaba ubuzo lo mbuzo ethandwa zami. Ayisho inyoka ukuthi uNkulunkulu ushilo ukuthi ningawudli umuthi ophakathi nendawo. Hey, khona abantu ekuthiwa abaqhathi, abaxabanisi. Yazi umqhathi nomxabanisi, uthe lazi iqiniso aliphendukezele, alitwiste libe yilento efuna uyena. Yazi mina ngenye imini khona into engake ngayizwa ngaxoxelwa ngayo ukuthi khona insizwa eyayikade yenze something, kodwa lo oyithwalayo indaba uma seyixoxa ushiya ama details amaningi abalulekile awadelete ukuze le ndaba ayixoxayo igcwalise lokhu afuna ukwenza vele. Mase ixoxa indaba abayaziyo bathi hayibo, but siyayazi nje lento ayenzekanga kanje, kodwa lento yenzeke kanje, nabu nobufakazi. Bese uyarealize ukuthi wadilithanga amabomu ngobe nethemba ukuthi lo ozolalela uzothatha izwi lakhe lo. Khona abantu abanjalo nasemndenini. Uyabazi labantu laba abaphaphayo abafuna indaba iqhume ngabo kuqala, abantu ngenzeka into bagijime. Hayibo sewuzuleni usibanwane wenza ukuthi nokuthi, hayibo sewubonileni usibanwane ukuthi nokuthi. But uletha kanjani ibhodwe elingakavuthwa? Ufuna sidle uphuthu olungavuthwanga, soqunjelwa. Khona imizi engabhekani, engazwani, ngoba khona izingane ezithanda izindaba. Sewugijimile wena waya kuba wakho, waya kubaba wakho, waya kugogo wakho, waya kumkhulu wakho, waya kubani wakini, wayomxoxela yonke into, kodwa you did not verify the facts. Awunazi iqiniso. Nami ke ngoba vele nguthathekile ngayikholwa yonke into. Uyazi thina sithe sikhulwa saxoxela into emnandi, sakhuliswa ngayo. Hey, ungaboyiphikela ingane, ungaboyilwela ingane, ngoba awuyazi into eyenziwa zingane mase iseminyaka emgaqweni. Ingane ubothi uyayazi mayisahleli nawe, kodwa misingaphandle engaboyiphikela ingane ngoba wazi. Ngona uthi ngicela ukuyibuza, wemntanami, ngizwa kuthiwa sewukwenzileni. Enye into engithusayo kulamanga enyoka, uthe uNkulunkulu ningadli lutho. Lalela owesifazane, uthe owesifazane cha, singadla izithelo zemithi yensimu, kodwa izithelo zomuthi ophakathi nendawo uthe uNkulunkulu singadli, singathinti nokuthinta. Uyazi amanga azala amanye amanga. uNkulunkulu akasho bangathinti, the bangadli. Ihaba lingozi. uNkulunkulu akasho bangathinti. Khona izinto ezisixakile manje ngoba sinehaba, sithathela izinto phezulu.
Sifuna ukuxoxa indaba esiyutha thina. Sifuna wonke umuntu azwelane nathi kodwa at the expense yeqiniso. Masimcela uNkulunkulu aqondise ulimi lethu. Masimcela uNkulunkulu basisindise ngegama likaYise, Indodana noMoya ocebileyo.